Undunankulu wesifundazwe eKwaZulu Natal uNomusa Dube Ncube uyaziphika izinsolo ezithi uhulumeni wesifundazwe wasebenzisa izigidi ngezigidi zamarandi emngcwabeni womculi uMandlenkosi Maphumulo owaziwa ngoMampintsha. Lokhu kuzemva kumbhalo obusabalele enkundleni zokuxhumana okuthiwa uphuma enxuseni lakuleli elise-India usibundebele ethi uhulumeni wesifundazwe usebenzise izigidi ezingama-50 zamarandi kulo mngcwabo. Undunankulu ke uthi lezi insolo ingamampunge futhi ayinasekelo. Estatementini esikhishwe uNdunankulu uqinisekisile ukuthi isifundazwe kanye nomkhandlu weTheku bawelekelela umndeni kaMampintsha ngezindleko zomngcwabo. Nondebeleke uyaphika ukuthi uyena obhale lokhu enkundleni ezokuxhumana wayiqhelelanisa ke nalombhalo. uDube Ncube uthi uhulumeni wayelekelela umndeni kaMampintsha ngo-200,000 wamarandi. As government, we only contributed 170,000 as the Office of the Premier, as well as 50,000 from the Department of Sports, Arts and Culture. And we have invoices, we have documents to prove that. And we can also give a breakdown on where was that particular amount spent. So really, we want to send, that message to everyone to say, let's not allow people who want to spoil the good farewell that was given to our artists.